kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka. Sanibonani Solomon. La esemsusankungu ukhona usilanisa amanzi. Ungiyaga ithwala amajike ejeqeza. Sila emsusankungu endlini yamakhohlo. Endlini ezithuma. Endlini zabantu abancane. Endlini yamanono. Endlini yamanyono. Izanusi. Ya. Puthini uyaphila. Ngiyaphila mnguni. Ngiyaphila khehla lami ngiyaphila. Angaboni ukubi. Kunzi ohlobo. Ayithundi yafafaza. Salisa amadrama 8 ngosuku. Ikhehla lizalo baba lelo. Ikhehla lizalo baba mnguni lelo. Ya ubaba yena uphutho olufotho odliwa amatshana isikhaphukhaphu singamanzi akadumbukana uzakhile impilo ezamdela ukhalelo kamacala ukugula kwengane kwaziwa unina umkhahlakhahle webhara eyolandizikwe emakhontrolweni hayi ubaba kuzala mina lo mnguni uthini manje suthintele ezinye indaba kamba kahle kodwa mnguni Ngiyacengeka mfowethu sithini mnguni namhlanje sizokwenzani la sifuna ukuzwa phela uthi lamakhehla nje owabungela kanje ya baba lo ngizalana naleli khehla leli umnikazi wama channel ya asebenza kanjani amakhehla ngizothi ngolimi lamanje wakhokhela kanjani amakhehla ami amakhehla lana ngokhokhela ngenhlambuluko nje ukuthi konke angitshena khona ngikwenze ngiphinde futhi ngikhanyiseleke ngokusha okusuka kuwo lamakhehla lami angiphethe ngoba lama channel nje ngawakha asuka kulo leli khehla leli zalibaba ngoba ngisho zonke izinto ezenzeka kuwo lama channel ngingatshelwa yilo leli khehla injule engaka engiyikhulumayo la usuke kuyilo leli khehla lisuke lisebenza ikhehla leli ekwelapheni ke inono ubaba wayenamakhosi enye insizwa nje iphethe ubaba namakhosi yabona ukuthi ubaba akayingeni lento yamthatha esemncane 42 years ubaba wahamba emhlabeni yamthatha uyasebenza manje kweliphakade usebenza lesi sipho ofuze ngabe wasenza yena ayisithumile liyakhehla lidala angazi ukuthi ubani bafika nje ebusuku bangitshela kodwa angazi ngizenza ngoba likazi la ngikhulumisa mina ngivele ngithule lithi nthumela ubaba ezeke ngisho ngibabone ephusheni bobabili bahlale behamba boyithuna abahlukana naleli yakhehla leli yilo ke liphethe lo msebenzi engiwenza mina ile likhehla lizala liphethe impande liphethe yonke into ile likhehla lizala angilazi ngoba lizala unkunzi kodwa alizala unkunzi leli khehla leli ngicabanga ukuthi umkhulu wakho ngicabanga ukuthi umkhulu wakho baba kama wakhe ngoba basho njalo kimi bathu baba kaMantanzi uNtanzi bathu yena lo wayiphethe ubaba ayinokhozi le khehla leli lokhozi ngoba ngibona indlela ligqoke ngayo liphatha umkhonto ngaka ligqoke isigqebhezana esingaka sesinene aqoke ibhisho waye ngaqoke ibhisho hayi angazi phela ngalesi sikhathi akudala ngazi ukuthi kokwenziwa yini phela umuntu wayehamba nje phela angeleli igama elithi sikhumba ushuwa le black skin uma kuthiwa unina emandulo benigqoka izikhumba unento kufanele ukuthi niqonde mabethe abantu benembatha izikhumba basho siphi isikhumba esana ngizothi senyamazana noma sesilwane ayikho leyo nto leyo benembethe isikhumba benimnyama beningena impahla angazi mina ukuthi uzoyiqonda kanjani lento engiyisho ukhulunywa ngokwembatha ini isikhumba siqalileke sikhuluma ngokwelapha okudala thina ukuthi yini okuthiwa ena amaZulu ayegqoka izikhumba ayegqoka isikhumba ngoba ayingena impahla ayembatha
inyanga leyabazalwe ngayo noma ngithola nomnguni ngikulalela usho ngathi kwakusiza lokho kwakuyinto right kwakusiza futhi kakhulu ngoba ngisho nento ababeyigcoba emzimbeni eziludaka lezi seliyithola emasipeni na yini isipelesi okuyakhona abantu bafike baphopothwe babekwa amatshe bafaka udakeni kubafakwe zonke lezi zinto lezine spa yeah ispa bengithi spare sayimoto nalesokudla okay yiyo leyo nto le babe marinate modaka kuphi esikhumbeni ngoba isikhumba besiyibo babengaqokiswa ikhumba babegqoke isikhumba kwelapha ke kwendabuko kwakudala ukwelapha kwani kwendabuko endala manje mazibuko bawona khona abantu abathi umsebenzi wabantu abadala lo uwenzayo wena yebo manje wenza njani ukuthi babone ukuthi uyabakhokhela uyasho namanje ukuthi baba wakho uyasebenza la ekhona yebo uyamsebenzisa umkhokhela kanjani ngoba abathwalayo bona bafaka iminofu bafaka amafutha bathatha ingane zabantu bayoyilalisa nezilwane nina nenza kanjani inkokhelo yabantu abadala nguni inkokhelo yabantu abadala nguni ukubenzela lokhu abasuke bekufuna kuwe phela ukwenza lokhu abasuke bekusho kuwe bekufuna kuwe iyona inkokhelo yana yabantu abadala ayike enye inkokhelo yabantu abadala ukugcina izinto abazifunayo kuwe kuphela ngoba abantu abadala bayakwazi ukuthi isikhathi manje sesishintshile noma umoya manje usushintshe i-direction akwengisho kanjalo ngoba isikhathi nibuka sona nina leso ukushintsha kwani komoya kodwa nifuna ukuthi umoya usushintshe i-direction nifuna ukwenza izinto ezizodwa ngendlela eyodwa ngisho umoya usujikile ungasabhekile north usubheke south ngoba umoya uhamba kanje ubona ngisho uhamba uthi umoya angithi siyavuma ubona ngani ubona ngezinto osukuzenekile izinto eziphephukayo amaphepha ulibona iphepha lithi alithi phela liye phambili kodwa liye spina lithi ngoba umoya wenza shintana ama direction yebo ufana ngisho kuzoba khona into eyonakalayo bayafika bafike bakutshela uthi ngosubona ukuthi kuukuthi ungaqondike wena ngoba ulwazi ulimlana lumoya ithi mayisifika lento sebeyilwe kudala bona makunento ezoza kabi bani kuwe sekufanele ukuthi wenze njani ke mabekuhlengile kuleyo nto usukhumbula ukuthi wafika ubani wathi bese sekumele wenze njani wena ngiyabonga Nkosi yami ngiyabonga Nkosi yami inkokhelo yabantu abadala yini mnguni yini inkokhelo yabantu abadala ubagcinela izinto ubagcinela yini izinto akwesibuye ke size lapha ke mnguni sizobheka ithwasa uma lifika la ekhaya linjani ligula lizoke nashwa lapha bese befike belisebenzisa lapha ekhaya balifake kuphi emsebenzini engadini balifake kuphi ezimpahleni luwashe lenzele yonke into izingane zakuphi likotize kahle yebo lenzeni likotize lenze yonke into futhi ngabe iyenziwa la ekhaya yenziwa izingane zakuphi zala ekhaya nomfazi wakuphi wala ekhaya okay ke nali yanithwasa ke sebelifaka kuphi
engadini balifaka ebhodweni balifaka ezimpahleni zonke lezi zinto lenza yonke into lapha liza lihuqaza ngamadolo ithwasa liyokwenza zonke lezi zinto sikuphi isidingo sokuthi liphinde likhiphe inkomo kaGobela selenze konke lokho ngoba inkokhelo yethonga yini ukuligcinela ini izinto elizinjani elizifunayo lona inkokhelo yakhe yethonga sikuphi isidingo sokuthi ufike ungisebenzise ngiyohlakula ngilime ngenze yonke into ngipheke nguwashele emva kwalapho bese uphinde ungikhiphisa inkomo yomsebenzi yethonga angini umsebenzile ngakusebenzela ungisebenzile kanjani ngakusebenzela manje inkomo yethonga yiphi la ngone ngifuna siyiqonde lento nawe uthwasile ngixoxeleke mkhulu awuxoxele mina lokho ukuthwasile wena bese ngiyakulungisa kulokho ngutshela ukuthi kwakumele enze njani uGobela ngoba yena umntwana uGobela bani ugobela wena yebo ugobela abantu bakho yebo mazibuka inkinga manje usuwakhuluma ngento ebuhlungu lento ngoba ngempela leso sikhathi usihlalayo ugoba uyakusebenzisa uGobela kuze kube khona umthetho uthi ithwasa lilali lingalali nje ithwasa lenzelana ukuthi lingalali lizolalela kanjani into eliyizelela uthi alilali liyaphithiza ithwasa alihlali futhi ngoba yini kumele lisolo ligijimiswa yini ngoba phela ithwasa kufanele ukuthi kube nesikhathi sokuvuka kube nesikhathi sami sokulala kanti lona ithwasa lisiyena umuntu asiyena lo umuntu o right usagula uyagula mayegula kufanele ukuthi enze njani pho kumele phela ukuze uvele lo moya lo azathi umuntu okumele aphithize angalali ubani yilo uzo understand itho yebo okumele aphithize uyu uGobela lo angalali esebenzela ukuthi wena welapheke ngoni usutshalile nami uyangazi uhlala ungibona mina ngigijima intaba ezinzima ngigijima amanzi anzima impophomo ezikude ngihambela ukwelapha abantu abagulayo ngihamba kanzima ngihambela ukwelapha yini abantu abagulayo ngisho nasemanzini bafike bebe kanje ngibanqumela izinkukhu ngibafakela izinyongo ngenzani yonke into yenziwa ubani wena uyabona manje sikuphi isidingo sokuthi ngiphinde mina ngubhadalise kade kusebenza bani wena athi wenzani wena umsebenza manje ubusebenza ngiphinde futhi ngokusebenza kwakho ngikwenze bhadalisa uyabona ukuthi lento eniyoyenza kuthwaseni ingqondo yabelungu le uyabona into ukuthi ingqondo yabelungu abelungu basukele ephesheya baze kuphi la bazovula amathuba umsebenzi kusebenza bani thina kuholele beholele ubani bona uthina beholele bani bona kwimali yethu obani ofuze ngabasebenza uyangihlela kumkhulu ngabelungu uyabona ukuthi sizimphukuphuku awubona ukuthi le ndlela yokuthwasisa abantu indlela le uhulumende lo asenzayo that's true akupheli lapho mazibuza ukhokhe nerent ukhokhe kini ukhokhe
hayi lapha ekuthwaseni ukhokhe rent unamanga uyayikhokha rent ubhadalile imali yokulomzana khokhe rent yokuhlala khona because ukhokhele nokudla amabhoza la bese ke lokudla ke okusebenza engadini kudliwa ubani khona umndeni phela nokugobela ugobela ukuthi decide ukuthi wenziwani hawo yemnguni ngeke kulunge uyabona nje umnguni uyabona ke sengakukhokhisa uma ukuthi uzokhokha inkomo yami ngokudle nikusebenza engadini nina ngoba ngithi mina amagobongo ayacobana akwenza ube livila amagobongo akhendla umzimba ufanele ukuthi emini uhlala unjani ungalali nini emini nisebenze ukudla okuzodliwa obani nina futhi manje uphinde ukhokhela ukudla khokhela irent abanye baze bakhokhele nathi nami ngakwenza ukukula ukudla ukhokhela irent ukhokhela if ugobela uhambe nawo akufaka amanzini yakhokha if ugobela uhambe nayo phahla kude uyakhokha ukhokhele nelo transport mase uthi uqedile konke lo sowuphothulayo bese ukhokhela inkomo yethongo ngeke kukhona nokwembesa lapho kukhona angeke mnguni ufike usebenze uyabona nje mangusemanzini ungakhokha ukhokhela itransport unginike inkomo yami kodwa umuntu ozofika asebenze ba wena kuyo le mali yimi ezosebenza yimi engizokusebenza yimi ozosebenza enze zonke lezi zinto ezenziwayo la yimi futhi engizokwenza melume wena ngoba wenza ukhokhela how uyazi ukuthi akwesibuye ke size la size kumuntu mnguni onayo imali yokukhokha umuntu onayo imali yokukhokha uyayekisa ukuwasha yena imali yokukhokha ini onayo imali yokukhokha inkomo lapho akobela uzikhokha zonke lezi zinto ngithi ke mina onayo imali yokubhadala inkomo kaGobela uyayekiswa ukusebenza kanjani angasebenzi phela hlale ngemali yakhe ngiyasho nje mazibuko uyasebenza uyakhokha awuyekisi kanjani mazibuko ngiyasho awuyekisi zonke lezi zinto uyayikhokha mawungayikhokhile lezi zinto lezi usenkingeni uyakwazi ukuhlawulisa uGobela ahlawulisa ukuthini uthi awukhokhile ini noma ngaba yini ukhokhile irent awukhokhile umkhokhelo ukuthi ufaka amanzini wemnguni uyayibona imali elethwa yithonga la ekhaya ufanele ukuthi nginakhele izindlu mina enizothi manifika lapha nenzeni udle imhlala nilale kuzo izindlu zalezo zethonga ezobe zilala obani igule zabantu balethwe yithonga yebo uma kuyikuthi nizofika nemali nina akube imali ezokwazi ukwenza ingcino zale zethonga ukuze abantu abafika la ekhaya bangenjani bangatholi ini ukuhlupheka angeke ugule uphinde uzoguliswa indlela ophethwe ngayo la ekhaya kunjalo angeke ugule uzowelashwa la ekhaya uphinde uzoguliswa indlela enjani akunjalo nje baza abanye bathi kumele ufake i-deposit enkomo ngoni hayi ngiyangibulala ke mina wawabona wena isiguli sisebenza esibhedlela pho nina nisebenzisela iguli lezi ayinasasetshenziswa nani kumele nisebenzise iguli siyakhokha ngokho ngabanye abantwana ngibona ukuthi ayi right nona lento eyenziwa koGobela
phela ukuthiwa ithwasa kumele lingahlaliseki kahle ukuze kuvuka idlozi. Ayikho into enjalo. Alikho idlozi elingavuka ekuhluphekeni. Into ezokuthi imali suka liyenza lobe lishaya lokobela. Ngoba ulenzani? Wenzani ukobela? Uyahlukumeza. Hey, uzothi suka libe limshaya mnguni. Noma livele likuthathe. Ikubulale. Ngicazulwa yini alikwazi ukuxhumana nawe. Uyasebenza ubusuku nemini wena ulilalela nini leli thongo. Ngoba uzothola ukuthi laba ugobela nje benza zonke lezi zinto ngoba bona balali ngenxa lezi ilwana abayinana. Manje bafuna wonke umuntu enjani? Angalali. Webona? Bafuna ukuchithisa isizungu kanti laba ugobela basuka bezonichithisa ini. Bogobela aniyeke ukuxhaphaza ingane zabantu. Iyeke leyo nto le. Ingakho mina ngingafuna amathwasana. Ngoba angifuni yona le nto le. Kodwa iguli ngiyayifuna abantu abazuza begula. Hayi umuntu ozuza neingqondo la. Angimfuni umuntu ozuza neingqondo la. Sizoxabana ngizomxosha futhi. Umuntu osangene mina. Ingakho mina ngisho ngibona ukuthi wenza into engayitholi kahle ngunika imali yakho. Ngoba angifuni indaba eziningi mina phezulu kwami. Ngiyakunika imali yakho, ngithatha imali yakho ngikunike. Ngithatha imali yakho. Hambe. Bayabona? Ngoba ngisuke ngibalekelana nenkinga, ngifuna inkinga mina phambi kokusola. Angifuni futhi nokudala inkinga. Ogobela yekani ukudlala ngezingane zabantu. Umuntu ogobela ithwasa ugobela. Awugobisi ithwasa. Ithwasa mawulisebenzisile ensimini selikhokhile inkomo yakho. Njelo thwasa lelo. Uma lizosebenza ukudla okuzophinde kudliwe kuwe. Ngoba emadaleni nokwelapha kwendabuko ithwasa ebelisebenza ebelisuke lingenayo inkomo kaGobela. Lisebenzela ukuthi likhokhele uGobela ngensebenzo eliyenzile phezulu ekhaya. Ngoba laba abantu bagobisayo nina nenibelaphayo laba bantu kunabantu abakwazi ukukhanda izindlu, kunabantu abakwazi ukukhanda imkhonto, kunabantu abakwazi amathalente abo laba bantu. Izipho zabantu bakubo labantu. Usekukhandela imkhonto u8 la ekhaya wena. Umnikani wena yena? Uyamelapha umnika ukumelapha izinkamba zakho nayo yonke into. Okusho ukuthi ngoba kunika lezi ingqobo ekukhandela ingqobo la ekhaya, ekukhandela imikhonto la ekhaya. Usayikhokhile inkomo yakho kuhlala. Ngoba ukunika izinto ozokwazi ukuyisebenzisa uphile ngazo wena. Eziyokuthatha impilo yakho yonke. Ziphila. Ngoba laba abantu abeza begula lapha basuke beza namakhono abangakwazi ukwa recognize kubo. Manje wena uzobavula nomqondo naleli solomoya ukuthi isipho sakho nasi wena silele la. Hamba uyosebenzisa lesi sipho sakho. Uzokukhandela imkhonto u5 umdedela hambe. Ngoba usekwazile ukuyibona ukuthi ikhono lakhe lilele kuphi. Manje yekani ukudlala ngezingane zabantu. Iyekele lento ukudlala ngezingane zabantu. Uphinde kuzoba lapha mkhulu. Ufika nesakhe isipho nabantu bakini uzogojisa uGobela mayeqeda ukunika eyakhe impande. Noma isipho. Ukunika isipho sakhe. Uthi hamba usebenzisa into ongayinikwanga wena. Hayi Nkosi yami mina angazi mnguni angazi ukuthi ngifuna ukwenza njani. Anginazi ngifuna ukwenza njani. uGobela akakwazi ukunika ithwasa ibhuku. Akakwazi ukutshena ithwasa ukuthi kufanele ukuthi libasebenza kanjani abantu esigodlweni.
akakwazi ukuyolawula ikhaya lomunye umuzi athi uyolawula isigodlo somunye umuzi uyositshela ngoba uphume ngaphansi kwempande yakhe umsangano leyo nto umbhedo nani niyavuma usekipileke ebugqileni usukini uzophinda azokulawula kini uyisiphukuphuku nawe uyisiphukuphuku ufana naye uyisiphukuphuku ngoma usuphumile uyoqhubeka nesipho sakho sinikwa amathonga akuphi akini awuqali phansi ulawula ugobela ususe esigodlweni sakho ususe esigodlweni sabantu bakho usukini lapho itshela ukuthi uvikeleke khona lapho itshela ukuthi uzolalela khona kahle abantu bakini vukani nina ngeke ufike wonde usephehlweni uzokonda ngisho usuphumile ephehlweni usukini vukani nina la ngoba nilele kakhulu nani ngakho ugobela bese khudula phansi nje banibambe ngamasende inkokhelo yethonga umsebenzi owenziswa ugobela ufanele ukuthi uma ekusebenzisile ugobela akwehlisele inkomo yakhe uma nje kusebenzisile wasebenza kwakhe akwehlisele inkomo yakhe ungasamkhokheli leli nani alibizile ungasamkhokheli inhlobo inani alibizile once wangisiza mina kufanele ukuthi ngikwehlisele imali okungcono ngoba lamandla wasebenzisayo awethonga lakho lesisipho sisebenzisayo sana uphiwe ithonga lakho manje ungavumeli isiphukuphuku sikagobela sizokwenza isiphukuphuku nawe babukeli beSolomoya TV khulana ngifuna nibe badala mina ukuze niyokwazi ukuphila impilo yamathonga enu kunenye into futhi nina engayiqondi nina okufanele ukuthi niyiqonde kunenye into engayiqondi nina okufanele ukuthi niyiqonde ithonga lilawulwa uwe ithonga lilawula wena ithonga alilawulwa ubani uwe ithonga lilawula wena awusibuyele sizila ithonga lifika likuyeke uzenzele okwakho wehle wenyuka gqoka amajistrini ugqoka ama-full paint gqoka ikhindi ezincane uhambe ngama-six pack lithulele nje likubuka angithi usajabule wena uzuwenza yonke leyo nto leyo yenzayo mase vele nje uyashayisa futhi alikwenza ushayise liyayithulela nje liyeke ngoba usuke uzenzela ngokwakho ikuyeke ushayise uthi mawuqeda ukushayisa ithonga bese uyabuya usukhala uze kulo ufika uthini kulo uthi ninabogogo bomkhulu ngiyakhuleka kogogo nomkhulu indlela yami ebengihamba ayilunganga ngiyacela ningilekele ukuhamba lendlela yami ngibona ukuthi njalo isho njalo impela siyavumelana manje ngibona ngilekele ngihambe lendlela yami usho bani wena ucela ithonga bese liyasuka ke ithonga lithi ke mntanami usubuyile okay ke ngiyavuma ukuthi ngizokulekelela ngikuhambise ngendlela okuyiyo ngaphansi komthetho wami phezu komzimba wami obuwusebenzisa nomoya wami konke ozokwenza kusukela manje kuzolawulwa ubani yimi njengoba usumcelile ukuthi ngenzeni ngulekelele bese uhamba nje ngendlela yani yethonga ayikho into oyoyenza ungadlulanga kulo
mina ke ngifuna ukuzala izingane ezilalelayo, ngifuna ukuzala izingane ezizwayo neziqondayo zesolomoya. Uzokwazi ukubona umuntu ngisho sekusanganisa ekwenzisa into okungesiyo. Yonke into mawusulicelile ithonga ukuthi likulekelele izokwenziwa yithonga eniyolalela wenze lokho elisuke linjani likushilo. Ngoba eyakhe indlela ikwehlulile. Eyakho ini indlela yenza ikwehlulile. Ngisho selifikile kumazibuko, usufikile kumazibuko wena. Wafika lathi ithonga lakho sewuqedile, hamba kumazibuko. Hamba kumazibuko. Ungavumeli umazibuko akutshela ukuthi yenzani manje. Selishila ithonga lakho ukuthi hamba manje, seliqedile belizokwenza lapha. Bogobela amathwasana sizowavulela izipho ezifika ziwaphethe. Awubaphi abakufice kwikini kwakho esigodlweni sakho. Uyabalekelela ngakho ukuthi kukwazi ukugqama nokuvela lokho abakonjani abakuphiwe. Manje bogobela ngiyanicela hlukanani nokupha izingane zabantu izipho zenu, zifike nezazo izipho, zihlambulule lezi zingane, zikwazi ukuvela izipho zabo, zikwazi ukuhlambuluka ivele inkinga zabo, bese niyayilungisa ngokulekelelana. Awukwazi ukusebenzisa ithwasa kini lijike libhadale. Kufanele ukuthi manje lisebenzile lingabe lisabhadala ngoba lishiya amandla ethonga lalo kuwe. Ingakho bogobela ningeke niye ndawo. Nizobona abantu abenza ngendlela ithonga elisho ngayo bethwele. Ngoba nina nazi ukuthi yonke into ezayo enhle iwukuthwala. Kanti lezinye bezinalezi izipho zabantu enizibambayo nina. Bangahambi nazo abantwana babantu izipho zabo abazoyivula kini. Hlukanani nokwenza into ewumsangane ezingane zabantu. Hlukanani naleyo nto leyo. Hlukanani naleyo nto leyo. Ngikona ungathuli kangaka. Ungathuli kangaka uyangidayisa. Ayidayisi. Uqinisile ngoba uhamba khona. Uhamba khona impela. And baningi abantu abagcine betshela ukuthi izinto zabo ayilungi ngenxa yokuthi bona abawulandeli lomthetho owenziwe ethongeni. Lento ifana nasesikoleni. Ukuthi esikoleni utshela ukuthi ifika ngobani isikhathi. Utshela ukuthi esikoleni ifika ngobani isikhathi. Kuphi? Esikolweni. Ngisho ngakuthiwa khona into kini obusayilungisa. Kufanele ukuthi uyishiye phansi mase kushaya isikhatsana sesikole. Uyayibona? Awukwazi ukufundisa umuntu omdala isikhathi. Esifundisiwe kuphi? Manje kumfundisana umuntu. Ingakho futhi ogobela bezogcina belala nani? Namathwasa. Uyabona nje Mnguni ugobela wakubhadalisa ngocansi. Yazi ukuthi lo gobela uzokwenzela zonke izinto mahala. Ufanele ukuthi akwenzele zonke izinto ningane mahala. Ngoba wenze njani? Ukulalile phela. Ngoba usembhadalisile inkomo. Sekufanele ukuthi enzeni? Akwenzele mahala. Ngixoxela ke mina. Ngiyoyithinta
ukuthi ngifuna ukuyithinta neyocansi nesipho ngizoyithinta ngize nayo eyocansi nesipho ukuthi ithonga lifike lithi umakoti lo yenzekile siyayazi kanti ithonga leli ithonga likutshela lokho lingcolile nelakhe lo muntu lingcolile nilale nalo muntu lo ungcole wena Gobela angcole futhi naye ubona imphumela uyabona siyayazi lento yenzekile hey Nkosi yami sazoyithinta kodwa mnguni sizoyithinta mnguni noma khona la usamele usafisa ukuthi ngedlule khona mnguni khona la usafisa ukuthi ngidlule khona nenkokhelo yethonga nokwelapha kwendabuko ayuthintile ukwelapha kwakudala nokwelapha kwamanje mhlawumbe sokuthi manje mazibuko ukwelapha okuzayo kunjani okwelapha okuzayo ukuthi ke mnguni sizolahleka la asikwazi ukubona ikusasa singayibekele thina ukuthi kukhona ini kuzoba njani kusasa yeah asikwazi ukubona isizathu sokuthi ngisho kanje mazibuko abantu bayathanda ukuthi ngidinga ireason ngidinga ukugquzelwa ukuze ngenze into abaningi abantu abathi abafuni umsebenzi wethu ngoba bawubona ukuthi uyasinda bayabona ukuthi kudlalwa ngabo but I have no reason ukuthi ngize ngilungise umoya yemnguni sedlulile ezigabeni thina ezijulileyo sithunyelwa zinyanga ngabantu besifazane zenzeka izinto ezijulile mnguni kufanele ukuthi uyiqonde isigaba ongena kuso ukuthi sidinga inhlambuluko oqala uma lengane yabantu uyithanda ngempela noma uyinikwe yithongo kuyofanele ukuthi kulinde yona uyilinde nawe uyelaphe ikubhadale kodwa ithonga liyokwenza ngendlela yalo ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi abe umakoti kuwe liyokwenza ngendlela yalo liyofika kuye limtshene lifike kuwe likutshene angiyibona siyavuma manje singasebenzisi inkanuko zedlo zelingcolile phezulu kweingane zabantu phezulu kweyiguli nazi iguli akwenze ibuzo ukuthi lo muntu ngamfila kangaka ngabona singakwazi ukuthi silale yini lene kimi wenze njani ngoba lapha kuletho yini ukugula ngaphandle kwekuthi ulethwe inkanuko vele uzofika ulale ngiphinde mnguni awukwazi ukwelapha umuntu isigulo ongenaso awukwazi ukwelapha umuntu kufa ongenakho wena noma ungazudlule kukho awukwazi mnguni ngiyakuphinda futhi lokho awukwazi ukwelapha umuntu isigulo ongenaso lesi sangazi esimlethela esafe bayo ngoba sefuna ukulala nawe nje uzolala naye ngoba nawe kunomuntu kuwe ophila kuwe ongahlambulukile inkomba ukuthi nawe hamba ohlambuluka yebo uma usulalileke naye laba bantu bazolala nawe bangakunika into zokuhlambulula nento zenhlambuluko
Usulaleleke nalo ingane yabantu. Usuhlambuluka wedwa wena. Uthenga wedwa imbuzi, uthenga wedwa inkukhu, ukhipha wedwa impande. Angithi uyazazi wena impande. Zizongasebenzi lezi impande kuwe. Lizophila lesihlafa saleli ithonga ulale nomunye. Ubele ulale nomunye. Ubele ulale nomunye. Usuhambile umoya lapho. Ihlambulule lengane yabantu. Asisho ukuthi ithonga likunika umfazi. Liyakunika ithonga umfazi. Likunika umfazi ofana nawe ngqo. Onayinkingo nazo, onamandla onawo. Ngoba lamakhehla aphila kuye. Anamandla njengawakho. Lezalaza eziphila kuye ziyafana nezakho. Amaqala ezawenza ayafana nse. Qondani-ke ukwelashwa kwendabuko. Ingakho ubona abantu abaningi abaganweyo beganwa abantu abasuke bebekade bebasebenza. Kodwa akushiyo ukuthi vele uyithatha ingane yabantu uyilale uyingcolisa uyishiye. Yiyo ke lento eyenzakalayo noma uzothatha ukuntombi bengane yabantu. Mawuzothatha ukuntombi bengane yabantu yazi ukuthi uyibulele leyo ngane. Ngishilo ngathi eyocansi nomoya sizoyithinta. Eyocansi nomoya sizoyithinta. Mnguni akwesivale manje. Siyabonga kakhulu Khona. Nawo namasanga vale. Ya. Siyabonga kakhulu Khona. Siyashaya. Unoma ukufundisa kulezi insuku. Kabi ingani bangitshenile bafikile bathi sengizohlala phansi nabantu abanenkinga zasendlini zosothandweni zasebudlelwaneni zokuganana kade vele ngicela lento ethi ngikusho ukuthi igcine livumile ithonga ngoba sibaningi ngempela abantu abadinga ukuhlaliswa phansi. Ukhona abantu mazuko abangezwa abadinga ukubanjwa ngesandla. Ya vele ukhona abantu okudinga ukuthi uhlale nabo phansi. Bafike nje bezohlala nawe phansi. Vele leyo nto leyo izokwenzeka. Ngizoyicharge 500 rand futhi. 500 rand. Ngeke baba banencane leyo ngoba umozothi 500 rand kube i psychologist i charge 950 per hour. 950 per hour a clinical psychologist. So but ke angene mina at least 500 rand. At least abantu bazobe benalo ithubo lokuthi umazibuko bangibona bakubona. Vele ngizovula ioffice impela Mnguni, ngizovula ioffice manje. Ngizovula ioffice. Uma singathola nje indawo eyistudio entsha la kuba seofficeini lami la ngizohlala khona nabantu. Yeah, so siyalibonga lelo thuba bafike nabafazi babo nezingane zabo ukuhlala lapha phansi. Kuyoba khona kodwa abathi mazibuko awe ufuna ufike qathatha kubo leyo mhlambe ithongo yomcosta kakhulu leyo. Ile ngishoyo ile ufana ukuthi anginike imali yokugibela noma ngilande 1 phinde futhi angibhadale lo muntu lo uzongibhadala. Ufana nje umuntu uhlanza umsamo lapho. Yeah, ngoba ngizofike ngibona inkinga lapha mina usuke uthule. Siyavuma. Yebo khona kufanelekile ukuthi ngabe ngifike ekhaya kini. Ambe ngifike kwakho uma kufanele. Kumele ngifike. Ngizokwazi ukuthi ngingelaphi nje wena enyameni kuphela. Ngithi ngwelapha wena enyameni ufike futhi uyongena odakeni kimi. Ufana ukuthi ngingene ngilibone udaka lakini bese ngiyabuka. Ungahlambulula umoya kuphela kodwa okwasebusuku phinde uhlambulule okwasemini. Yebo ngizokwazi futhi nokuthi ngihlanganise imindeni ngoba bebengitshene kanjalo bathi ufanele ngihlanganise imindeni. Sibonga kuyithola. Yenza inhlambuluko emindenini vele ngoba neoffice abantu bangibhadala. Siyabonga. Bazongibhadala lisho njalo leli khehle liphila kimi lithe sekuyisigaba ke manje oweqabuso. Kusho ukuthi kuyasho ukuthi lezi zinto ade ngibhizi ngizenza
zokuhlanza leli thonga zenzekile. Liphendulile impela, ayiphendulile. Hayi siyabonga ngoba ilonto ngempela bengiyikhalela ebantwini. Sizoshintsha impela indaba yokusebenza. Kufanele ukuthi ngiganwe futhi ngiphinde ngiganwe. Mangaganwa yi5 nje kube ku right impela. Abelaphi bodwa, ngifuna abelaphi bodwa mnguni. Ngoba mina sengizosebenza ngendlela ngihlale. Laba abafazi bami bazobe besebenza belapha abantu. Siyavuma. Sengizophuma esigabeni mina manje sokulokuzana sokumisa amagobongo nokunquma izinkukhu. Hayi. Kuyofanele ukuthi ngiyinqume ngoba kuzobe kufanele. Kuyofanele ukuthi ngiyenze le nto ngoba kuzobe kufanele. Sengizoluleka mina. Ngeluleke abantu ababambene abalwayo abaganene. Ngafaka iseluleko. Yeah. Ngibelule. Abantu abasothandweni abaxabanayo bebanga inkinga. Abantu nabazali, abazali nezingane. Abazali nezingane. Siyavuma. Impela sekuzosebenzeka ngenye indlela. Sebeyofica uMamhlongo nje. uMamhlongo ufanele ukuthi aqede le zinto zakhe naye azokwazi ukusebenza manje. Azokwazi ukunyanga. Seyikhathele lezi zangazi esishile esinye masifika mnguni. Sathi kimi akaqedwe uMamhlongo simembethe konke kufanele ukuthi ngiyenze lesona ngoba isona esamlandana. Sisho njalo. Somlando uMamhlongo. Basazozake mina ngiyoganwa kaningi ngikhohlwe nje. Sazoganwa. Ngoba ngizoganwa uMamhlongo nje uyazi naye ukuthi kufanele ngiganwe futhi. Ngiphinde ngiganwe futhi. Ukuze ukwazi ukuthi lensebenzo yethonga nomsebenzi wethonga ume kanjani ubalance noma ubambisane ngoba laba abantu abayogana mina banalesi sipho enginaso ngeke nginilahleleke ezibini mina ngoba ngiyobe ngikhona ukuphuma kwami ngihambe lelo viki 2 weeks ngibuye ngizela ngufice la ngutshela ukuthi ususe esigabeni sokuthi manje ukwenzela ukuthi 1 2 3 usesigabeni esokuthi yayibona manje kuyakude manje kuyakude babukeli beSolomon TV sekujule kakhulu lento manje siphila ngaphansi kwayo noma lento esiyenzayo lo moya usuphakeme kakhulu akwengisho kanjalo ukuze ukwazi ukuphila. Sibongeke babukeli beSolomon TV. Ningangifoneli after 7 ntambama. Ningifonele after 8 ekseni. Uyagcina ungifonela ngo7, uyaqala ukungifonela ngo8 ekseni. eGoli ngisatholakala, eKapa ngisatholakala, eKhayelitsha. eThekwini ngisatholakala. KwaBest eMsusankulu. Kuba khona amatho akhona. Imbizo zikhona ngenani embizweni. Bese ke ngizoshintsha manje indlela yokusebenza. Umgqibelo okuyiSaturday sengizosa abantu emanzini. Ngigcine sengizobasa kanye. Ababoniswa isiziba ngiyoba groupa bodwa. Ababonisa impophoma ngiba groupe bodwa. Abadinga uhlanjululo emanzini ahambayo ngokunjalo. Ngibahlambulule ngendlela yakhona njengoba kushiwo. Kuthi Sunday kumuntu ofisa ukufika kimi namaphupho akhe uzophatha nje u3 eze kimi ngeSunday. Simhlazile amaphupho abafisa ukuza kimi. Abafuna ukungena ngefoni abangene ngefoni sikwazi ukuthi sibahlazile amaphupho. NgeSunday ntambama. Kodwa usuku lweSunday abafisa ukuza kimi namaphupho uphatha 200 rand yakho uza kimi namaphupho amathathu kuyifoni neapp ngelokuzana yini link ilive session uphatha 200 rand yakho uyangena ku link siyabukana kanje siyakhuluma njalo ngeSunday ntambama. Kodwa iSunday yokugcina imbizo angwenza amaphupho ngidila nembizo
mhlawumbe ngesande yokugcina nginganenzela nje isihe ngigcine ngo1 noma ngo12 ukusebenza abantu beze ngo12 uvaliwe noma ngo1 umile sengiyazi ukuthi ngiyaphumulela intambama sengizokwenza imbizo ngo7 awusibongeke babukeli beSolomon TV ngiyabonga amen